Mqondo osenhlizweni inonembeza ovunguzayo. Mdali weziphepho, mdali wamaphela. Impilo nezimpethu ubuciko obungeqhathaniswe cishe nanozipho locilikicane wemicabango yakho wena ngadla ngadle ngenasici ngisondela kuwe ngingaguqanga Ngisondela kuwe ngiqoqoshe emahlombe alaba bebakubiza uMvelinqangi. Ilanga liqala ngqa ukubakhanyisela ngemisebe bakhotha bethandeke. Laba bebababaza ubungcwele bakho, ulwandle lisamumethe imingcele, ubucayi nobandlululo. Laba bebayiganda ngezithende iningizimu nenyakatho ngonyawo, imigede, imifula namathafa nakho konke okunokuphila phakathi kwakho. Bekwazi okokuphuma kwelanga nokushona kwalo, inkwindla nentwasahlobo, betshale emhlabathini banikele kuwe ngezibongo. Labo ombewu yabo ikhungethwe ukhula labelumbi. Phansi kwakho dwale elidilika lizikhongozele ngolwandle ngathinteki indlebe zamuntu ngisondezwa ngamagagasi enkumbulo. Kungani ukuvunguzela konembeza kungazigubudelanga olwandle izinhliziyo ezigaya izibozi uzazi. Mdali wokuthula, mvikeli wezilwanyana ezikhasayo neziguquguqukayo kulomhlaba onemibalabala phinde ungikhumbuze mina ngingubani ngikhumbuza ukuzithanda okungenamingcele ngikhumbuza ukukhumbula nokuzimela manje kuze kube ngunaphakade makwenzeke.